noma isimo simanzozo. Dozela indaba eshisayo noma isimo simanzozo. Ngubingelele mbukeli ngiphinde ngomukele kwesimanzozo sikulethela khona ke indaba ifika ngaso ke isikhathi uMahu uyakhala ukuthi ke imanager yakhe ayisabutholi ke ubuthongo awuyizwele ke nanguMahu ekhala ngempela ukuthi ke imanager ayisabutholi ke ubuthongo abalandeli bomculo maskandi bafona ngisho ebusuku siyabonga kunalomkhopho omusha manje senoqalile yo iyavelela imanager yami kunabantu nje sevele befuna bethi awu mama wazalenza iqiniso guys angimina obamba lawa amafoni angimina wazalenza iqiniso nomthandeni mama lengoma ethi Gucci hayi bo bafethu hayi bo hayi cha kodwa ke shem iyahamba na ingoma kuhlangene iqhwaga ke this time kuhlangene izinto into evele ipost nje bafethu evele iphusha ingoma izifike la ifika khona siyabonga kakhulu guys ngiyanithanda niqhubeke nje nilalela umculo nilalela nengoma zami futhi as well. I have songs out, I have Gucci, I have uthukela Vamos,